Siyabulisa kakhulu otata bonke, otamkhulu, omama bonke, omakhulu, obhuti, osisi, egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Amen. Siyabulisa kakhulu ubuholi bonke bendawo, ubuholi bonke nje obukhona obasekukholweni. Siyabulisa egameni kaJesu. Amen. Siyabonga ke ukuthola ithuba lokuzokhuluma. Siyabulisa kakhulu umqondisi wohlelo Tata uMhlanga. Siyabulisa kakhulu usasihola kahle ohlelweni. Siyabulisa umndeni wakaTiti, Tata uTiti, siyabulisa kakhulu egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Oh amen. Ngingutata ke uDladla, igama uMondli eMaritzburg. Oh amen. Si umndeni nathi notata uTiti nomama loselele, hayi umzimba, umama loselele siumndeni naye, anganikezwa ka. Lento yokukholwa iyazi confuse izinto. Utata uTiti mangikhuluma ngingekhela ukukholweni, ubani? Utata, anganikezwa ka. Kodwa mase ngikhuluma ngiselukholweni, umzalwane okushuthi ubhuti, okushuthi mina naye sinotata oyedwa, anganikezwa ka. Ayibona lento yokukholwa ukuthi iconfuse izinto kanjani, ubhuti umuntu omdala kangaka. Awu amen. So silana ke bazalwane ngenxa yokuthi nathi bekumndeni wethu sizalwa utata oyedwa nabo. Awu amen. Nginale ngoma nje engiyihlabelela, mhlawumbe sifunde nizwe uqala. Iyangibusa le ethi ungesabi ngoba nginawe endleleni yonke. Awu amen. Chapter ke number 16 verse number 13 uMateyu. Sizofunda esiZulwini sifunde esiXhoseni. Chapter number 16 verse number 13. Akukwazi ukwenzeka ukungesabi uma umuntu ohamba naye ungamethembile. Kodwa lento eyenza ukuthi ungesabi ukumazi lo hamba naye ukuthi amandla akhe angakanani. Dadethe sizothi ungesabi. uYesu nawo bewabhala ngelanga wathi kuma Hebrew chapter number 13 verse number 5 kune party ethi ushilo wathi akasoze akushiya, akasoze akuyena. Awu amen. Lo Yesu elihlala nikhuluma ngaye sesikhulumeke nabo silele otata uTiti kuze kuse sikhuluma nje ngoYesu. Awu amen. uYesu ke ongashiyani, uYesu ongalahlani. Awu amen. Siyafunda ke verse number 13. Matthew chapter 16 verse number 13. uJesu esefikile emaphandleni aseCaesarea Philippi wababuza abafundi bakhe wathi, nakho ke siyabamba la ukuthi uJesu usenabafundi. Yangizwa nje ngichaza slowly, ngibambeke ngisachaza slowly ngoba kwenzeka ngishesha ungangibambanga ngisachaza slowly kuzoba nzima ukungibamba.
uJesu ukhuluma la unani unabafundi bakhe. Yonke ke lenkulumo iyaqhubeka izifika kuverse number 18. Funda ke ku number 18. Ukhuluma nabafundi bakhe, right? Wathi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho Asifanise 18 nje ngoba isiyaqhubeka le nkulumo ukhuluma nabafundi bakhe. Khona le ayikhuluma kuverse 18. verse number 18. Nami ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Now esakhuluma nabafundi bakhe bayakhuluma bafika kuverse 18. Mayifika kuverse 18 uthi ngizokulakha ibandla lami. Angangizwa ka? Aw amen. Asifunde ke nasesiXhoseni. Siqale ku13 bese kuba u18. Verse 13. uYesu ufika kummandla waseKesariya Philippi. Wababuza abafundi bakhe esithi, ngaba abantu bathi ungubani na unyana woluntu? Yes, verse 18. Verse 18. Mna ke ndithi kuwe unguPetros, igama elithetha ulwalwa. Ndiyakulakhela kolu lwalwa ke ibandla lam. Oh amen. Uzokwakha ibandla lakhe kolulwalwa namasango eHades ngeke alehlule. Verse number 10, chapter number 4, Izenzo. Izenzo chapter 4 verse number 10. Makwazeke kini nonke nasezizweni sonke sakwa Israel ukuthi ngegama lika Jesu waseNazaretha enambethele siphambanweni amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo, ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile. Ithikele ndaba lo muntu njengoba esindile akwazeke kuso sonke isizwe ukuthi akasindanga ngezinto eziningi, kodwa usinde ngegama lika Jesu waseNazaretha. Aw amen. Sehle kancane. Yena uyitshe eladelelwa inina bakhe, eselaba inhloko yegumbi. Thathe lokubheni verse lelo landela lelo. Ayikho insindiso ngomunye. Ayikho insindiso ngomunye. Yes. Ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu. Alikho futhi elinye igama ngaphandle kwaleli asinde ngalo. Alikho elinye igama phansi kwezulu. Igama ilona lodwa leli lo akasinde ngalo. Bese kuthi akekho omunye umuntu engasindwa ngaye noma insindiso eza ngaye ngaphandle komnikazi waleli gama lo akasinde ngalo. Sifunde ke siXhoseni. Sifunda u10 no12. Makwazeke kuni nonke nakubo bonke abantu bakwaSirayeli ukuba kusegameni lika Yesu Kristu waseNazarethi enambethelelayo emnqamlezweni nina, athe uThixo wamvusa kwabafileyo. Bakhona oJesu baningi abakhona. Khona nowakaseNatali owashona ethi ubambe u40 days ethi naye uJesu fasting kwabantu washona. Kodwa akwazeke ukuthi lo esikhuluma ngaye yilo wabethelwe esiphambanweni. Aw amen. Yilo Yesu owabethelwa esiphambanweni.
abantu abasinda ngaye. Yes, verse number 12. 11. Ya 12. Kananjalo usindiso alukho kumbi, kuba akukho gama limbi phantsi kwezulu linikiweyo phakathi kwabantu esimele ukusindiswa ngalo. Umuntu ofuna ukusindiswa linye kuphela igama angasindiswa ngalo. Futhi munye kuphela umuntu abantu abangasindiswa ngaye, akekho omunye. Ngizame ukusummarize indaba yami bese ke ngiyaqeda. Kukhona uJesu mayefika, ufike dada umhlaba, wafika esizweni saka Israel, kushunyayela, kufundiswa, bekufundiswa ngomthetho kaMose, bese kufundiswa ngamahubo, bese kufundiswa ngeincwadi zabaprofeti. Angangezwakala. Mayefika naye uJesu wakhulela esizweni saka Israel, wenziswa amasiko ezizwe zaka Israel ngoba ufikele esizweni sakwa Juda. Ngezwakala ngisahamba kancane. Lithi iBhayibheli njalo ngamasabatha bekwenzeka ukuthi kuyahlangana emasinagogweni ukufundiswa ngani? Ngomthetho, bese kufundiswa ngani? Ngamahubo, bese kufundiswa ngani? Ngabaprofeti. Angangezwakala. Njalo ngamasabatha naye uJesu ubehamba njalo ngamasabatha, afike naye angene kwamanye amasinagogu, bamnika incwadi naye afunde, bese kuthiwa ikhaze lencwadi. Mayethi yachaza bese ethi lo mbhalo ke ugcwalisekile ngoba ubukhuluma ngawo. Angangezwakala. Now yaqhubeka lento, bayafundiswa uJesu, bayashumayela kuze kube naye uba nabafundi uJesu, kuyaqhutshekwa, kuyafundiswa, kuyashumayela, uyabathuma abafundi bakhe naba bashumayele, bafundise, bangayi kwabezizwe, bashumayeza uIsrael. Kushumayela yona le ndaba ekaMose, indaba kabani eyabaprofeti, indaba kabani eyabahubo, bese kuyafaka nokuthi umbuso wezulu usondele. Angangezwakala. Imessage bishinela abafundi bakaJesu bithi umbuso wezulu usondele, ngakho ke phendukani. Manje kusemnandi dada umhlana, kushunyayelwa, kufundiswa, kwenzeka yonke into. uJesu uvane ixova lento, uvane uthi ngizokwakha ibandla lami. Sekuvele kunjani? Kuyafundiswa, kuyashunyayelwa, kodwa uJesu uthi alikho ibandla lakhe. Hayi nizwa nini? uJesu uthi ima ezokwakha ibandla lakhe, kodwa kuyenjani? Kuyashunyayela. Abantu banjani? Bayaphenduka. Ibandla linjani? Liyanda. Kodwa uJesu uthi ima ngizokwakha ibandla lami. Lento ithi kuyo yonke le ntshumayelo eshunyayelwayo akuyona ibandla lakhe. Uma usebandleni lakhe kufanele ube clear ukuthi yini eshunyayelwa khona. Awushumayeli noma yini. Awufanele ukuthi udonse iBhayibheli bese uyavula bese uyashumayela. Kukhona engeyona ebandla likaJesu bese bakhona eyebandla likaJesu. Kukhona esingabamisa kuwo abazalonda bayenze, kukhona engahlangene nabo ngoba likaJesu lakhiwe likhona ibandla. Haleluya. Jesus. Akhona nawo abanye amabandla, akhona nawo abanye, kodwa khona likaJesu engafanele abanye, futhi engafanele sizwe afikele kuso, elehlukile, efanele abakholwa uye bazi ukuthi ebandleni lakhe yini ekhulunywayo.
asikhulumi noma yini ebandleni kaJesu kodwa sinikiwe into esiyikhulumayo. Awuvale nje uvuke ekseni ucabanga ukuthi ngizoshumayela noma yini. Khona bayilethe imfundo yebandla likaJesu. Uma sime uJesu sima kuye imfundo yakhe. Bebe sageja yona asikho kuye. Abakuye ababamba imfundo yakhe. Amen. Uthi ngizolakha ibandla la. Ukhuluma abafundi nabo. Ngoba uJesu ube nemisebenzi emibili. Amen. Entshumayelweni yakhe. 1. Tshumayelo yakhe yokuqala befanele ashumayele ubuyisa uIsrayeli olahlekileyo. Awubuyiselise kubani kuNkulunkulu. Angakuyezwakala. So bonke labafundi bakhe bekuIsrayeli abalandile wayesebabuyisela kubani kuNkulunkulu. That is number 1. Number 2 ebekufanele kwenze ukubuyisa ke umhlaba wonke awubuyisele kuNkulunkulu bese kuhlangana laba babuyele kuNkulunkulu bakaIsrayeli bahlangane nalaba bezizwe benhlanga angakuyezwakala babe bandla linye libe noNkulunkulu munye likhoze uKristu Jesu oyedwa angakuyezwakala. Leyo into leyo uyenze ngesiphambano. Athi umbhalo weBhayibheli ngomzimba wakhe wabhidliza udonga olwalwehlukanisa lenze bakhona abenhlanga nabakwaIsrayeli angakuyezwakala. Bese kuthi laba bakaIsrayeli abaphendukile ngiyangezwa hayi bonke abaphendukile ngoba noIsrayeli kwakufanele uphenduke. Ungaboni nje abantu belishumayeza benifaka komoya eshumi okwakaIsrayeli ongaphendukile bese kuthiwa nina ngena lapho. Leyo imfundo eyayiqhubeka ibandla likaJesu lingakakhiwa eyathi mayiqhubeka uJesu wathi uzokwakhela ibandla lemfundo ikhona. Ngabo nje seqolwa abantu manje ngokweshumi ngefundisa abangangeni nje enhlobo kuyona. Lithi iBhayibheli ngesiphambano wahlanganisa laba babili baba munye angakuyezwakala. Uma sebebunye laba babili kwacaca ukuthi ubesabafundisile abafundi bakhe wabafundisa ingxenye. Wayesethi njengoba ngihamba isikhathi enginaso sibe sincane akinitshelanga konke ngoba bengalungela ukuthi ngingabanga konke. Wayesethi ngiyahamba mina kodwa ngizothumela umoya oyingcwele ozothi mehla anitshele konke nenganitshelanga kona. Ngoba imfundo yebandla likaJesu ifika nomoya oyingcwele akuyona le ayishunyayela uJesu esekhona kodwa yile eshunyayela uJesu engasekho. Ngamagama uJesu akalishumayezanga ibandla lakhe kodwa ibandla lakhe lishumayezanile kwase kuthi okholwayo unezelwa kulo. Okholwayo Ekale 4 girls. Aphuthume nje 4 girls. Levane nisheshe ngoba kusesikhathini sami isikhathi yaphela. Abekho abakithi. Noma mama ke kulungile. Hayi laba basha laba. Benziwe basha egazini la. Oh amen. Uma ifika imfundo lithi iBhayibheli abafundi kufanele bahlale eJerusalem. Bese beyalinda imfundo ezofika nobani nomoya ongcwele. Ngoba kuqala ukushunyayela umoya ongcwele engakhulumanga. Leli bandla uJesu afike kushunyayela bekushunyayela umoya ongcwele engekho. Mawufaka abazalwane kuleyo mfundiso ubafaka la umoya ongcwele engekho khona.
bese kuthiwa ke ongahambi ngomoya uhamba ngenyama ubakhonzisa besenyameni obafundisa izinto ze-Old Testament ngoba yona imfundo yabo ifike nomoya ingcwele laba kufanele behambe bengabantu bakamoya behamba ngomoya benza izinto ngomoya bakhelwe kuye bakhiwe nguye bedlile kuye uKristu Jesu ayokuthi uzokwakhela-ke ibandla ulakha ngomoya ongcwele angakuzwa nani ibandla likabani likaJesu kodwa leli bandla kufanele ligcwale umhlaba wonke angakuzwakala ngoba kubuyiswa wonke umhlaba ubuyiselwa kuNkulunkulu ngobani ngoKristu Jesu laba kuthiwa ke abahlale eJerusalem balinde umoya ongcwele bayafika umoya ongcwele lithi iBhayibheli bahlala ekameleni eliphezulu uma behlele ekameleni eliphezulu bayathandaza bayakhonzana balindile umoya ongcwele ngoba bazoqala lithi iBhayibheli uma belinde umoya ongcwele uma eke wafika umoya ongcwele bazoqala babe ofakazi bakhe eJerusalema eJudiya eSamaria kuze kube umhlaba wonke ngamagama umoya ongcwele uzofika uhamba wodwa uzofika nobufakazi ngoba kufakazwa umoya ongcwele engayishongo leyo nto uthi ungafakaza ngayo ekufakazwa ngayo ile ekhamba umoya ongcwele eshunyelwayo ile ekhamba umoya ongcwele ethandazwa ngayo ile evezwa umoya ongcwele ngoba umoya ongcwele wayengadakiwe wafika ephethe umyalezo athi uJesu behamba athi uyoholela kulo lonke iqiniso ngoba ngeke ulazi iqiniso ungekho umoya ongcwele uzoduka udlala abantu abafika eqinisweni abahola umoya Moholo umoya ukwazi ukuhlola ngisho ilida yakho ukuthi ayidukile ngoba kubebhede ngisho ama-leaders azokhonzisa abantu izinto ezingenawo umoya ongcwele kodwa uma unomoya ongcwele ukwazi ukubona ukuthi akuseyona-ke le umoya ongcwele uhlala ngisho nakwesifazane akwazi ukubona owesifazane kodwa ayiboni le nto-ke akuyona kungena kukhuluma umoya angakezwakala ngoba umoya ongcwele unayo lento yokuthi yini ekhululwayo now useJerusalem khumbule ngoba ngeke ngilongikhumbula mina sikhumbulele wena uthi lapha useKorinte wena uzokhumbula useKolose useRoma angangizwakala amen now bayefika umoya ongcwele laba baseJerusalem abanjani ibona bamlindile uma efika abazoqala bethola umyalezo yilo azofikela kubo abathe mayefika umoya ongcwele efikela kubo bayibona ophethe abaqala ukushumayela into yokuqala kayenza umoya ongcwele ufike ngendlela abangayazi bafika bakhuluma isiXhosa akhuluma isiXhosa lo tata kanti lo umlungu ezengathi ukhuluma isingisi kodwa yena ukhuluma isiXhosa lo kanti umsuthu ezengathi ukhuluma isisuthu lo tata kanti lo umZulu ezengathi ukhuluma isiZulu lo tata akasazi isiZulu akasazi isisuthu akasazi isingisi kodwa masimuzwa ngathi ukhuluma lona ulimi lasekhaya ngoba mayifika umoya ongcwele nabantu bakhuluma into abangasazi uthola umyalezo lapha bathi abantu labantu indaba sabezwa badakiwe uthi uPetrayo badakiwe lapha kusemini manje abadakiwe kodwa wakhuluma umprofeti wathi khona isikhathi esizayo lapho ninsizwa zoprofeta nabadala baphupha amaphupho nabanye babona imbono mase kufika ubani umoya ongcwele yenzeka lento khona nabanye baka-Israyeli akade beshunyezwa ngesikhathi kushunyelwa ibandla lingakaziwa lithi iBhayibheli ahamba uPetro eshumayela eseJerusalem azafika endaweni la ethi uNkulunkulu wanikela uJesu ngesu
ngaphambili nina baseka Israyeli nambulala kodwa uNkulunkulu umvusile kwabafileyo ethulula umjuju yokufa kuye angangizwa lithi iBhayibheli bahlabeke enhlizweni zabo bathi amadoda size njani sokwenze njani lento uthi phenduka usho laba baka-Israyeli baba usho kwabaka-Israyeli ukuthi abaphenduke bese kusuka uMshumayeli manje ezofaka abayinhlanga kwabaka-Israyeli emfundisweni yaka-Israyeli kufanele baphenduke nabaka-Israyeli kuyo ngabo ka-Israyeli kufanele baphenduke kulento abafundiswe yona inhlanga ayikaze ingene lapho bese kuthi ongafundi kahle athathe inhlanga ayoyifaka entweni abaka-Israyeli kufanele baphenduke ahambe uPetro azafike la ethi bantu bakaIsrayeli zisindiseni nina kulesi sizwe esiphambeneyo ngoba laba bakaIsrayeli nemfundo yabo enokweshumi enolibo la yonke into uyabenza baba isizwe esiphambeneyo bayifika uJesu fanele bahlengwe kulona basongena ebandleni likabani ngoba kwelika Jesu leyo nto ayikho ngasho ukuthi inene ngekho kwelika Jesu kuba yitho tata kwelika Jesu kuthiwa linye igama awamabili akukho uJehova noJesu mangi Jehova Jesu msho amagama amabili kodwa kuthiwa linye kwelika Jesu ibandla uma ufunde kahle uyolazi negama lebandla lika Jesu azofana nalaba abahlabelelayo kuthiwa ngegama likaJesu kuguqa konke phansi athi Jehova lisi Jehova eshada iliphi eliguqisa konke leli kaJesu kodwa uthandaza kuliphi mayeklinwa iphoko ebusuku ubiza liphi elikaJesu mayengasamkleni ubiza liphi elikaJehova uba isizwe esiphambeneyo bongazi ongayazi nje into onikwe yona uba isizwe esinjani uyakudinga uhlekwa bahlabele nje ubantu kuhlatshelule nje jeliya nganelisa liyangihlabelelisa athi meqeda nje athandaza Jehova nisi Jehova elishada kade niliswa yileli likaJesu bawenelisekile uyaphi kwelinye unelisekile nomqamba mapha Ane wamakholwa fundani nokulalela nento eniculayo. Ulalele nje ukuthi ucula yini. Ulalele mawukhuluma uthini. Ungasikhulumela inkulumo eqovekile. Engathi lamakholwa ahlabelelayo athi senginasi isizungu sakhona. Ngiyakhohlwa usisilala athi eqeda ukhohlwa usisilala umuze ethi aninkulekisa ingane yami yangihlupha kade ekhohlwa usisi manje. Asikaqaqedi lokukhohlwa usisi usebuyele osizini useJerusalem mabeshumayele eJerusalem bephenduka abantu eJerusalem kuzodlulwa kiwe kuphi eKorinte naseKorinte kushumayela abashumayeli baseJerusalem abebandla laseJerusalem bese kuba noPawulu ophenduke ibandla selinjani selikhona kodwa wambona uJesu awuthola umyalezo ngoba uthola umyalezo ofanayo waseJerusalem athe mayeseshumayele 14 years wabuya uhlola umyalezo kwathiwa uyafana uma la eKorinte bephenduka baedwa kuleli bandla laseJerusalem aqala ibandla elisha lokhu kwenza ukuthi naseKorinte abazokwakha iconstitution yabo kodwa kune constitution evele kumoya ongcwele yaseJerusalem naseKorinte kuzophilwa ngeconstitution yaseJerusalem lesi sebenzi zihambe bese iphendukile eKorinte ziselo kunjani ziye kuphi la ziye Kolose ngoba neKolose kulona igama lebandla elaqanjwa uMshumayeli kodwa
kodwa igama lendawo enabazalwane abakholwayo. Labo bazalwane abanayo nabi constitution yabo, bane constitution yalaphi yase Jerusalem evelelo bani nomoya okhwele. Laba baseKorose nalaba baseKorinte nalaba base bayibandla futhi babizwa ngokuthi amabandla kodwa yibandla. Amagama amabandla ebandla hayi amabandla ahlukene noma amabandla ebandla elilodwa. Uma kuthiwa linye ibandla kusho ukuthi nalaba bayafana nalaba. Abasiqalelo kwabo laba babe nefounder yabo bayiqalele laba igama abazosibiza ngalo ukuthi thina sifuna ukuthi sibe iBanana Cake Church Family libe nesingisi igama. Kodwa igama elibekiwe linye kuphela ukuba abantu basindiswe. Alikhelinye liwe bantwini ukuba basindiswe ngayo. Ngale kezetena ngazi noma kenziwa ngala ubezobe shumayela ashumayela umuntu bese ethi angisho ukuthi ozange esontweni lami nami isonto lami alingisizanga ngalutho. Uhlalelele esontweni lingasizi ngalutho. Mangasizi ngalutho uhlalelele lapho. Ufunelani ukusizakala entweni engasizi? Ngoba into esizayo yona abantu kufanele bahlale kuyona. Engasizi kufanele babaleke ngenyawo zombili. Uthe shumayela uthe shiyepha asithoze esontweni akaphendukele. Manje waphenduka bamkhombisa leli sonto elingasizi ukuthi akaye kulona. Mase shumayela ngishumayela isonto lami kodwa beke waphenduka umkhomba kulona lelathe naye alisizi. Mina ngibizela ukubiza abantu nibabize lento enesizayo hayi engasizi. Lengazi nawe kufanele ube into esentweni esizayo. Into zomophuma ekhuluma nabaphenduka bethu yaphi ubayise kuyo lento esizayo. Noma lebazalwa abase Jerusalem abase la kusele akhona amaRoma Catholic. iRoma indawo idolobha hayi amaRoma Catholic. Angangizwa ka kangichaza indaba yebandla leni isingayingenela wena mokuthi kume eceleni kaJaji ke inkinga yakho mawuyifaka phakathi. Linye ibandla likaJesu engichaze kancane bezelo. Inkolo ukuzibe inkolo kuqala igama bese kwakhe ukukholwa kulelo gama. Akubi khona ukukholwa lingekho igama ekuzokholelwa kulo. Kuqala kube igama bese kuba inkolo. Leyo nkolo ezoba khona izobe ikholelwa kulo obizwa ngalo le umnikazi wegama. Angizwa ka lento ithi kukhona abanikwa igama likabani likaYehova nokukholwa kwabo kwakukulelo gama. Khona abanganikwanga lelo gama abanikwa igama likaJesu nokukholwa kwabo kufanele kube kulelo. Esibone esilungu sithi kaNgcobo la ikaSondi angangizwa ka abakholwa like njengoba engakholwa kusho ukuthi bayakholwa kodwa ukuthi abakholwa kuJesu njengoba kukaNdlovu la uma bezobiza inyanya zakhona kufanele ngeke balishiye igama elithi bani Ndlovu ngoba ikabani kushuthi ukukholwa kwakhona kwakheke. Uma eke wathe wakaNdlovu wabiza ukholwa wabiza uZondi kaNdlovu uxabana inyanya bese kubetha izinto ngoba lelo gama ilona ukukholwa kwakheke kulo.
nalakazondi abakwazi ukubiza uNdlovu mabe biza izinhlayana zakhona. That is number 1. Number 2, abakwazi ukuthetha idlozi bengalibizanga igama. Ukuze bathethe idlozi kufanele babize igama lalelo dlozi. Nani anikwazi ukukholwa lingenalo igama futhi niyaphambanisa manisebenzisa igama engelona lele linikwe lona, engelona lokukholwa kwenu. Anikwazi ukuba ibandla likaJesu bese ningakholwa egameni likaJesu. Anikwazi ukuba ibandla likaJesu bese ningakhelwa kuye uJesu. Amen. Jesus. Ibandla likaJesu lakhelwa kulelo gama. Kuthiwa ke alikhe linje igama. Osesingahlela phansi sibayibonelele. Sengiyafana. Alikhe linje igama elinikwe kuphi? Lapha ya ngesikhathi sengivana ngesikhathi sakaIsrayeli babumhlanje. uIsrayeli igama likaJesu kade unikwe lona bekuyigama obungalazi ukubaleka kwalo. Bekuyigama elingashonto kwaIsrayeli. Ngoba uJesu mayephilisa ubephilisa ngomzimba wakhe hayi ngegama lakhe. Ubebabeka isandla baphile. Akhulume ngezwi liphuma emlonyeni kabani wakhe emzimbeni wakhe bese njani baphile. Angakuzwakala. Afike nomunye enalokho afika babaza ukukholwa bese ethi ukukholwa kwakho kunjani kusindi akube njengokukholwa kube into ephuma emlonyeni kabani wakhe. Kanti maye esiphambalweni uyophakamisa igama ngoba ezulwini bayakwazi ukusebenzisa into engelutho bayenza ibe namandla. Uma behlela bahleli njengabantu abantu babheka into ezinamandla ukuthi amandla akuzona, kanti ezulwini babheka into engelutho bayiphakamisela zona izinto zabo zibe namandla. Waliphakamisa igama likaJesu lesibabani. Sesiyakwazi ukuhlabela sithi liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba. Liphakanyisela ukuthi kube khona uhlobo labantu oluzophila impilo engachazeki. Laba abangeke bakuchazele siphila kanjani kodwa bazi ukuthi simebese igama likaJesu. Abantu ekuzothi umphakathi wala uxakwe izulu ukuthi izulu liyangena emzini yonke abangiyezwakala kodwa bona baphile bekhululekile ngoba bayazi ngegama abaphila ngalo ababiya ngalo imizi yabo ngoba phambana ingane yakhe ubiza leli gama basibuyele engqondweni noma ngathi uxakekile ufakwe indoda ubiza leli gama besingqondi buyele engqondweni abangiyezwakala abakhathazeki kodwa banento abayibizayo bayibiza ngekholwa. Ongafunda ngentshusiso zebandla. Intshusiso zebandla lokuqala laseJerusalem kuthiwa babeshushiselwa nje igama likaJesu. Ngoba kaIsrayeli bakhule igama bekuyilona kuJehova. Kanti kuthiwa lelo gama liphathwa ngese. Bekuyeliphathwa abasokayo. Hayi ukusoka lokwala emaXhoseni. Ukusoka lokwesivumelane sikaAbrahama noNkulunkulu. Bawungasoka ubungenalo ilungelo lokuphatha igama likaJehova. Okwenza ukuthi oGoliath abangasoki umusa uDavid ethi lo ungumfilisti ongasokile ngoba akekho esivumelwaneni sikaJehova lobani noNkulunkulu noIsrayeli. Lithi iBhayibheli akanikhumulanga igluka kodwa wazi ukuthi ungumfilisti onjani ongasokile. Mayolwa naye uthi angilwi ngamatshe kodwa ngiza ngegama likaJehova ngoba likaJehova belo ukulwa naba yinhlanga ngoba abayinhlanga bebeyizinja embusweni kaIsrayeli. uNkulunkulu bezobuyisana neso ulethe igama likaJesu la khona longasokile ekwazi ukuba noNkulunkulu. Ngiyezwakala lento yokubiza igama likaJesu singithandaza. Lithi iBhayibheli kuke kwaboshwa uPetro. Uboshelwana uPetro ukuthi ungumIsrayeli kodwa ushumayela ngoJesu akashumayeli ngoJehova. Niyangizwa bezela? Ungubani? UngumIsrayeli lo abanikwe bani? uJehova. Kodwa uJesu mayesakha ibandla ushumayela ngoJesu hayi ngoJehova. Petro ushumayela ngobani? ngoJesu hayi ngoJehova. Bambamba bathiwa nini?
uyahlambalaza akaboshwa waboshwa uPetro noJakobe lithi iBhayibheli lokho kuJakobe bavele bakubulala ebusuku lithi iBhayibheli bathe bebobamba uPetro wathola sekuzokha ngena umkhosi wePasika kwathiwa ke simbamba mase kudlula umkhosi lithi iBhayibheli walala ebusuku kanti uyazi ukuthi uvikelwa igama likaJesu ngiyangizwa nibasona ngithi abavikelwa igama likaJesu bayalala ebusuku abalali ngamaphilisi bayalala ebusuku abadinga amaphilisi okulala wafanele sibheke ukuthi uvikele ubani wena modinga amaphilisi uzulala sibheke ukuthi ukholwa kwakho kumkanjani lokho kulaliswa ngamaphilisi lithi iBhayibheli ufanele walala uphepha ulala nje wazi kahle ukuthi usebule uJakobe wazi kahle ukuthi naye ngeke asinde kodwa manje indaba yakhe enkulu igama likaJesu kunophila kwakhe athi uphila athi uPaul ngelilanga bekhuluma athi uphila ngikushaya into yalutho kodwa uKristu uyalunga uphila kwami ungalala kuthi uyabulawa kodwa lo wazi ukuthi uvikele kiphi igama ufanele ulale ebusuku thona indlela lele ngayo ulale wazwa khumla ngisho ikathu akekho ready ukuthi abaleke lithi iBhayibheli wavana wazume ungazumeka kufika abavikele igama likaJesu asoPaul stress free ngezwe kusho njalo ukuthi Victor asoPaul stress free abavikele igama likaJesu kuthi wathelela uPetro wafika ingelosi angeke ka leli gama likaJesu lala ukuthi uPetro afe inhloso kaNkulunkulu ingakafezeki igama likaJesu lathumela ingelosi yafika esale yamshotha ngothi yathi Petro vuka ithi iBhayibheli ofana vuka uPetro uyazelula hey ngendlela lele ngayo uyazelula bekuvuleke yonke imlomo mhlawumbe kwasuza ngisho ebusuku ngendlela belulele ngayo ungathi yazelula hey ubalo hey gogi isicathulo zakho sihambe kanti ngale ibandla liyathandaza ngesineke ungathi libiza amagama amabili lithi uPetro ngegama likaJesu uPetro ngegama likaJesu baba mkhulule uPetro ngegama likaJesu egameni likaJesu siyakhuleka baba mkhulule uPetro lithi iBhayibheli besathulela ngesineke lokhiwe intilongo umcimbi siboshwe wangaphuka ukhiwe kodwa igama likaJesu ladesign ukhiwe omusha ezulwini kodwa ngeke aphume lapha lakhiwe khona kodwa aphume ukhiye uhleli kulo ohleli kuyena kodwa igama likaJesu lihambe liyovula umnyango ngoba uyahlabelelwa lazi kahle athi singena la kuthiwa kungenwa khona bese siyaphuma nala kuthiwa phuma khona uma singahambi sodwa siphethe igama asifibeki masiphethe igama likaJesu asifibeki masiphethe igama likaJesu abaphethe lona abafibeki kukhona abanye labo ofakazi ukuthi babe ngabathola abantwana babizwaleli igama namhlanje bangabazali banabantwana ngoba leli gama Yebo, Aba, Jesus. Hey, Kosiam. abaphethelele igama bayalulama noma benakufa kuyo kwami utata la angimboni esesikhonzelayo okukhuluma indaba ukuthi ngangahambi benganyathela uhambe ngingakwazi lokuhamba ngamaklashi kodwa umuzwe phakathi ethi ngegama likaJesu uyabona ngiyahamba ngoba kuhamba nabangahambi nendaba ekadixoxwa la kwakuyindaba ukuthi nina nishukumisa isitshosha akwenichaze bekuyiliphi lona igama elibushumise ngalo ethi amadoda kaIsrayeli akwazeke ukuthi ngehamba likaJesu ayikho insindiso ngomunye futhi alikho elinye